Yo, what's up, bros? What's up? Oh, hayi. Udlamini uzohlola la. Yo, I see, yo. Yo, be right back just now, yo. Be right back just now. Mahiw. Yo, uzongihlole. Yini Mahiw kwenzakalani? Kwangenwa idlozi lase-America? Awukwahle Dlamini. Hayi. Hey, khulumani makhosi amakhulu, khulumani namakhosi amakhulu. Khulumani bajebhula abafika ngizojebhula bashiya abantu bejebhukile. Hayi, sesingangena-ke madoda. Mahiw, kwenzakalani la? Hayi. Yileli bhayi. Yabo nje meke wafaka lona. Uvela shintshe njengoSuperman. Licape kuyena. Hey, Fumani bo. Siyavuma. Yini nilethela emakhosini namhlanje? Ngifisa umakhosi angisize la. Angazisa ukuthi ngabe lengane engihleli nayo lapha endlini. Ngabe yami ngempela yini noma ngibanjwe ijazi nje? Hawu. Yini awumthembi unkosikazi wakho? Ngiyamthemba yena. Manje. Yini awuyithembi wena? Ubone ngathi mhlawumbe awunayo inzalo. Hawu. Ngingenaphi ke mina manje? Ngiyayisiba ngami manje. Ngingenaphi mina? Hayi, ukuthi fanele ngazi ngemicabango yakho. Ngazi nge-state of mind sakho before ngikuhlolele. Aso isangoma sesiphenduka i-therapist. Uzwakala u-insecure. Wena. Wangithatha kancane mina, uyazwa? Udlamini isigisi uyasasa. Uyazwa? Ngiyazi ukuthi insecure igama lokweyisi. So ungangeyisike mina mfana ungangideleli, uyazwa? Une-anger and u-insecure. Tell me about your childhood. Injani relationship yakho nobaba wakho? Ngizokushaya wena, uyazwa? Mayo, ngizomshaya. Ngizokushaya wena, uyazwa? Mahew, khuza umuntu wakho. Dlamini. Sangoma sibizwa ngowena. Oh, okay. Ngizokushaya makhosi, uyazwa? Makhosi ngizokushaya. Mahew, ngeke ngikwazi mina ukumsiza lo muntu. Lo muntu kumele ahlale phansi. Abheke ukuthi lemicabango yakhe isukaphi. Ay-influence yini childhood yakhe. Bese ehlala phansi akhulume nonkosikazi wakhe. Ngoba ngeke ngikwazi ukumsiza lo muntu manje. Isangoma esikhuluma amagama esingisi amaningi kanje ngosuku olodwa. Uyisangoma esinjani wena? Dlamini. Asambe. Angeke ngikhokhe kodwa la. Asambe. Siyaxolisa. Mahew! Uthini lo ngami mangekho? Uthini? Uthi uyasebenza kodwa manje umehluko akawuboni ngoba uhleli ugqoka ama-overall njalo nje. Mhlanje uyigqoka nge-uniform kwenze njani mzeza? Hayi, ngiphethe i-luckback. Ngigqoma ngifike emsebenzini. Ngikhathele ilokhu abafana njalo bakungibona ukuthi nali iphoyisa elincane. Parece ebomvu yini? Ususupport i-EFF yini? Mahew. Yini wanekhanda lenje? Uhlobene nezinja. Hayi cha. Yazi lokungeyisa kwakho akungiphathi kabi nakancane nje. Ku-week. Yini kwenze njani namhlanje? Hey, angazi uyazi. Nami angizizwa nje kahle.
Ngiweak nje. Awufuni ngikuzame ngesibhakela hlabela so week? Hayi cha. Okay. But slow. Nginikeza ifoni. Imali lethi ifoni wena. Uma ngingakunika ifoni uzokwenza. Ukutubula. Ngani? Ngespamu. Princes lo. Hayi, Dlamini bengingabaleki. Bengiyofuna ilitshe nje. Lawa la matshe wawayekelani wona. Hayi, ukuthi wena Dlamini bengingafuni ukuthatha amatshe lawa la kwi-crime scene. Fusek mahewu. Yes? Fusek. Oh, okay. Ya snitch. Snitch. Ngonya yini manje leyo? Umuntu ompimpayo njengawe mahewu. Snitch. Ngonya musana ukusibiza ngamagama esingiseni ngawazi. Yakhumbula ukuthi ipoligamy igunyo linopholoni. Mahewu. Yeka mina nawe sisazwana usawumngani wami. Kwaneda nekwafika uDlamini. Wangishiya mahewu. uDlamini wasokwatshengisa umngane ongcono kunawe. uDlamini imfihlo zami akahambe etshena abantu ziphelele kuthina sobabili. Mahewu, umngane onjani okushayayo? First of all, akavele uDlamini akushaye nje. Ukunikeza ama-warning abe mabili. Number 2, akashayi mina kuphela ushaya wonke umuntu akakhezi. Yabona wena, induku kaDlamini iyona lekubhalamela. Boka, uMastende wayengifuna imali inyanga ingakapheli. Wafika uDlamini wamshaya. Wena wawungihlupha. uDlamini wakushaya, wayeka ukungihlupha. Kahle uDlamini usekushayeka kakhe nje wena. Hayi, usungazi ukuthi ukushaya lokho ya. uDlamini uyazumana. Uyabona mangasa ngiqonde nje kanje. Hey, ngambona isitakaza yibona ngeke lu. Nazo nangu. Ubalekelana? Hayi, uphethwe yisisu. Hey weDlamini, ngithi weDlamini wena. Hey mina ungangihlanyisi mina Dlamini. Endlini. Hayi angithi endlini. Nafika kahle ke baba. Yazi usanda qeda ukupheka nje manje. Nginganenzela ukudla. Hayi, siyabonga mama, siyabonga. Right. Hayi. Ayikho inkinga mnyeni wami. Hayi, asikho right sonke. Oh, sorry mnganami. Mama, ungamenzela umahewu ukudla. Okay baba. Awu, ubanike lo ongqongqoza ngalesi sikhathi. Ayi ngena. Hayibo mahewu. Dlamini. Usungaze ube nomona nje ngokuthi ngena. Wemahewu. Kukwami la. Uyazi? Into engena kuloya mnyango izobhekana nami. Uma kuukuthi ubungozi uzobhekana nami njengomnomzana leli ekhaya. Sizwana? Uyazi bengingazi ngicabangeke kanjalo. Wewe umuntu osemnyango ngicela ume kancane nje. Dlamini, ngicela umtshene wena ukuthi akangene. Ikwakha ngithi la. Uyazi mahewu, angithandi ukushaya. Kodwa kancane uyayicelela ukuthi ngikushaya. Kancane.
uthi please ngicela ungishaye yena ngizokuphendula Mahewu. Hayi ngenze njani madoda? kaDlamini Jama Mzizi maphuzwayo Jama. Awu, nali nehewu. hawu madoda umfana usekhule kangaka umfana wakho hayi akuyena umfana lo Mahewu lo usanda ulele ngale. Awu, akekho nje onendaba nehewu. Hawu ngase mngana ngase. Dlamini, yena umfowenu welo usuboshela ukutshontsha inkomo. Mahewu man useke. Hayi, ncese. Mfoka baba. Kuyangithokozisa ukubona umqemane uphilile nje. hayi cha impela nami hayi kuyangijabulisa mfowethu Ya Mahewu. Dlamini, uyena umfowenu lo waboshela ukutshontsha inkomo. Mahewu umephi? Ngila eceleni kwendla indaba. Hayi. Ave ngiyithanda ingane yazi. Angizange? Awu, ncese sawubona sisi. Yebo sawona. Ave ngiyithanda ingane Awu ngempela? Awu, sawubona sisi omncane. Ungangithini? Awu, uyafuna ukudlala ama games? Cha, ngifuna imali eyiphepha futhi. Manje sangathini kuwena ngokucela abantu ongabazi imali? Ya, uqinisile uma wakho, ungabe ubacela abantu ongabazi imali. Mawakhe, kanjani mina nawe sisokwazana kangcono? Khona ingane izongazi mase ngicela kahle nemali. Uthini buti? Ngithi mina kunganjani sihambe siye kwi-dates khona sizokwazana kangcono nje. Kwenzakalani la? Ubude bethi ufuna ungikhipha sekwi-date. Ufuna ukhipha intombi yami kwi-date? Hayi mfowethu, bengingazi ukuthi intombi yakho. Baba, uthele ufuna ukuba i-stepfather sami. Hayi, inamanga-ke le ngane. Inamanga. Yini wena ufuna nini ukuba i-stepfather sengane yami? Hayi, uma phela ubhuti kuwukuthi uyafisa, mina ngingenako umuntu omnqabayo. Oh. Awunginike-ke imali azogibela ngayo mase ya kwi-date. Awu. Hayi, nakho okukhona mfowethu. Hlezini kwenzakalani la Awu, jama kwezi. Hey, angazi noma ngibanje inkunzi yini, noma ngikhokhisa i-child support, noma ngiphendula i-blesser yini. Hayi. Ubhuti unephutha, mfowethu besimsulela kahle ubhuti imali. Mfowethu, hayi kahle. Asam. Hey, wangisiza jama. Cishe ngadlala amaqolo eThekwini. uyisizile wangafoloza la mpimbi bengibahalela ngencindi bonke futhi bengivele ngibashaye bonke yabo lokho kuyingane khona bengizovele ngifonqoze nje kuphela indaba yami Awu, hello ma. Ya ma, uneshonga mpela ukuthi ngowakabhengi sibonga ngiyena wakadlamini. Awu, ngazile ngowakabani? Yes. No. Jama mfowethu. Awufuni sihambe sodlala isnooker? hayi asambe ehewuzini samba